haleluya. Sigcine kahle, siphethe kahle ngoNgcwele. Siyabonga kakhulu basebantu. Nakulesikhathi sizongena ezwini lenkosi, sibonga konke ubufakazi nabo konke. Isandla sikaJehova sinamandla siphezu kwethu, haleluya, haleluya. Bengisanda esikhulu ukuthi nje ngathi ukugcina kuphuma thina kusala bona la ngale ndlela sekungakhona kunjalo uNkulunkulu mayeqala izinto ezintsha, haleluya. Qala la nakacabanga khona yena futhi nje ngendlela yakhe, haleluya. Siyabonga sizofunda izwi lenkosi Isaiah 1 verse 19. Isaiah 1 verse 19. Phinde sivule amaHubo 82 verse 1. Psalm 82 verse 1. Isaiah 1 verse 19. Isaiah 1 verse 19. Uma nivuma nilalele niyakudla okuhle kweso. Uphinde futhi. Uma nivuma nilalele niyakudla okuhle kweso. Hallelujah. Ngizofunda ngesikisi. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Hallelujah. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Verse 7, Psalm 82. Psalm 82, verse 1. Emhlanganweni wabonkulunkulu uyahlulela phakathi kwabonkulunkulu, haleluya. Baba siyabonga izwi lakho linguqobo lakho liphilile. Siyalamukela sithole ukubonga egameni likaJesu Nkosi yethu, amen. Namhlanje bazalwane ngifuna ke sikhulume ngokulalela uNkulunkulu, haleluya. Lezo sifundayo lapho Isaiah ukhuluma nabantwana baka-Israyeli ekuhambeni kwabo, ekulahlekeni kwabo, ekungenzini kahle uNkulunkulu, but uyabagayida ukuthi uma bengalalela, if you can be willing, hallelujah, willing and obedient, you shall eat the good of the land. Uma ningafuna bese niyalalela nizodla okuhle kwezwe, haleluya, haleluya. Kunomehluko ke bazalwane ekulaleleni nasekwenzeni, haleluya. Angeke uthi mawulalelile bese uthi ngenzile. Kodwa la uthi if you are willing, uma nifuna bese niyalalela, niyalalela, obedient, ukulalela ngesizulu kusho ukulalela konke, but ukulalela ngesingisi to listen bese ukwenza. Uma lezi ukhuluma ngokuthi uma nilalela lisho ukuthi you listen ngendlebe yakho, ngisho uzwe ngendlebe kamoya lokho uNkulunkulu akushoyo, bese basawuzwile you believe kulento uNkulunkulu ayishoyo, uyakholelwa kiyo lento, uzwa ngendlebe bese uyakholelwa kulento, bese uyadlula uyayenza lento. La kukhuluma ngezinto ezi-3, ukulalela kukhulunywa, ukhuluma uNkulunkulu, bese lento ayishoyo uyakholelwa kiyo, bese sewukholwelile bese uyayenza lento. uNkulunkulu lokho koyi-3 ukubiza ukuthi kuyini? Ukulalela. Ngokwezwi kaNkulunkulu uma ekhuluma ngokulalela ukhuluma number 1 ngokwenzani? Ngokuzwa ngendlebe. Number 2, kholwela
lento izwini. Hallelujah. Then number 3 is to do the thing oyizwile. Hallelujah. Then lapho uNkulunkulu uthi you are obedient. Ungolalelayo. Hallelujah. Hayi ukulalela nje ngendlebe bese uthi ngilalelile. Bese mawusuka lapho lento ayishoyo mhlawumbe uyayikholwa yebo. But base kufika ukuthi wenze bese uyabringa. In the Bible we must be willing to do the word of God. Sifise sishisakalele sibe nenhliziyo efunayo ukwenza izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. So ukulalela bazalwane kubalulekile. Lapha sifunda lapha ukuthi nabaHubo 82 likhuluma ukuthi uNkulunkulu ukhuluma naboNkulunkulu. Hallelujah. AboNkulunkulu okukhulunywa ngabo lapha kushiwo thina abantwana bakaNkulunkulu. IBhayibheli uNkulunkulu uthi thina singaboNkulunkuluwana emhlabeni. Hallelujah. SingaboNkulunkulu amagama thina ngoba singama-representatives wakhe. Uma sifunda lesingisi akazikhona phethe English kulo Psalm 82 verse 1. Literally, God stands in the assembly of the representatives of God. In the midst of the magistrate or judges, he gives judgment as among the gods. Hallelujah. uNkulunkulu ukhuluma nama-representatives akhe. Ngamagama thina abantu esingaboNkulunkuluwana esingaboNkulunkulu sikhona emhlabeni ukhuluma nathi. La ukhuluma nalabo-ke noma singekho connected ukhuluma izwi ekutheni nabo ngoba thina sila ekutheni uma uzolalela lokho akushoyo. Yiko lokho kwenza uNkulunkulu abesakubize ngoNkulunkulu kuleli izwe. Hallelujah. IBhayibheli Moses uNkulunkulu uthi kuye you shall be as God to Pharaoh, to the people of Israel. Uzoba ngathi uNkulunkulu, uzoba uNkulunkulu. Bazalwane sinikwa amandla yokuba uNkulunkulu. Ngamagama lezinto zezwe IBhayibheli lapho uzakudla kokuhle kwezwe. Ngamagama lezinto zezwe kumele sizidle. Yilezinto esizozidla ngoba thina silalele. Then ukulalela kwethu kusenza sibe uNkulunkulu phezu kwalezinto. Amagama lezinto ezinhle zezwe akushiwo ezulwini mawufika khona ukuthi uzodla kahle. Kodwa kukhulunywa ngezinto zalelizwe. Uma ufuna ukudla izinto zalelizwe kumele ulalele uNkulunkulu. Amagama uzothi ukhuluma nezinto zalelizwe kube ngazuthi kukhuluma uNkulunkulu nalezinto zalelizwe zizovele zikulalele ngoba zibona ukuthi nawe uyalalela. Bazalwane ukulalela kubalulekile. Uma umuntu engamlaleli uNkulunkulu ehlezi esihlalweni sakhe nawe esihlalweni sakho kunike sona emhlabeni tamele uzolalelwe. And naloma kulalele naye wakhe sakhe isihlalo sokungalalelwa. So ukuze silalele izinto zonke sidinga ukuthi silalele uNkulunkulu. IBhayibheli uma siwilling, uma sifisa sishisakalela sizodla bese siyalalela njalo sibese siyadla okuhle kwezwe. Sibekele bazalwane okuhle kwezwe. Sonke sifuna okuhle kwezwe. Sonke siyalangazela ukuphatha izinto ezinhle zezwe. Ezwe lesililo phakathi kwabantu esililo kakusiza ukukholela ekutheni masifika ezulwini masifika ngaphesheya kuleli sikhathi salokho sokuthi ngaphesheya kodwa sikhuluma ngala ezweni la sikhona. Kumele simveze uNkulunkulu, simveze uNkulunkulu onikanayo izinto zala ebantwini bala bakwazi ukumbona uNkulunkulu ngempilo zethu ngoba uNkulunkulu usinikile okuhle kwezwe. Kodwa into esibambayo ukulalela. Uma singamlalela besikadla okuhle kwezwe. Yazi ukulalela kufika namuhla. Ukulalela kwakukhona. Eqaleni uNkulunkulu asadala umhlaba. Uma sithi siyabheka sibheka